Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV, ngiphinde nginamukela kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi izigigaba noma-ke izinkinga esihlangabezana nazo empilweni masisaphila. Igama lami nginguStufuza Langamandla Zulu, umgwenya enkomo Msovukazi Mvuleni, intokazi Zalma Mkhize. So today ngihleli noma la uzosichazela kabanzi ukuthi isiphi isigameko asekadlula kusona samhlukumeza. Sawubona. Yebo sawubona Ntombi. Kunjani? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila nami. Ngicela ukubulisa ababukeli emakhaya mase usichazele ukuthi umabani and ubuya kuphi. Ngiyanibingelela nonke emakhaya. Ubonisiwe lo kaFakude. Qhamuka kwaNongoma. Oh, okay. Kodwa ke ngokwamatoho sengilawo ohlange lapha singizinze khona. Oh, okay. So uma beyinjani impilo yakhe ekhula? Impilo yami ngisakhula beyikahle ngoba besiphila sakhulile emakhaya. Emakhaya besitheza. Besi-enjoy impilo yakhona ingafanele eThekwini. Bekuba mnandi ukuthi semfuleni sotheza begaywa futhi. Gaya uyabona umbila. Yes. Lo sisuthenga manje la ey'tolo impuphu isicisa thina besigaya. Lo mpuphu leyo bawuthi mayuphekile uphuthu lakhona ulibona ngathi nezinto engathi ziyelwana. Kodwa Kodwa bewuqala womiswa ngithi. Yeah, uyomiswa impela emakhaya kuyalinywa. Nje emakhaya kwakuyimpuphu eyayiphuma ezandleni kudla sibe sidlimela kufana namanje. Manje sesidipendele ey'tolo akusalinywa. Emakhaya bekulinywa kuqala. So benikangani imbokodo? Ngibona ngathi ngisuke niphethe imbokodo. Phela khona lokho gaya embokodweni ogala ngembokodo la usuke khona ubilisa umbila. Wenza umcaba, wenza inkobe. Mase ivuthwele izinkobe ke bose uyagaya ke etsheni. Uzokwenza amasi. Ayi Nkosi yami. Amasi akhona ayemnandi kakhulu. So benikhula nenza lokho kudla lokho kwesiZulu, nizilimele, nidlula kumnandi nje singa impilo yaso si-enjoy kakhulu. Yabo mangiqhathanisa lesi sikhathi nesamanje kunomehluko omkhulu kakhulu. Omkhulu. Ayimkhulu ngoba ngalesi sikhathi esiphambili ukudla okuphuma ezandleni bekulinywa indlubu amadumbe thina siwazi ngala kaNongoma amadumbe awekho. Ngiwaqale la ngale khona ubhatata. Oh, okay. So bekukhona ekuthiwa yimfe okufana nomoba la khona umoba ngale emakhaya khona imfe. Oh, okay. Yazi imfe? Ngiyibone kungamabele yabo okwenza imithombo. Uma kusatshala khona kuba ngamabele. Nithi la ngiyabona khona lenza imathabela manje. Amathabele, kuthiwa amathabele. Imathabela something nento enenza ngaso. Ngiyayibona kodwa imfe lo show. Imfe thina sesithi imfe ke. So mayisakhula imfe sasukudla njengomoba uhamba okho umoba ubuye sidla imfe kwakuyinto enjalo nje kumnandi singabuza ubunzima. So wakhula ke wathomba waqoma ngizwe le ukumisa iduku ngicela ungichazele nje ngaleyo nje please ngoba phela thina masiqoma sesiqoma ko WhatsApp sesiqoma ko Facebook sesiqoma ko TikTok. So wafika kanjani lapho kwenzakalani? Ungayiphathi leyo. Ngicela silandise emakhaya. Insizwa zayihlala emfuleni. Oh, okay. Yabo nje sasihamba esikoleni sibe esikoleni thatha ipapa kusemfuleni. Awuthi afike emfuleni nazi insizwa. Manje bona njengoba behleli emfuleni ayikho imisebenzi abayenzayo emakhaya? Ikhona kodwa babesenza isikhathi sokuthi ke manje baye emfuleni bafuna lokho abakufunayo bafuna intombi. Oh, okay. Kwakuyinto enhle nje kuba kweyinsizwa emfuleni wakubona ukuthi lesa sigodi lesi thina indawo sasibiza ngegodi ke ayila sokufika amalokishi kulesa sigodi kuneyintombi. Manje wawuphuma ekhaya abazali bazi kahle ukuthi uyokha amanzi nje bazi ukuthi usemfuleni uyokha amanzi kodwa bayazi ukuthi insizwa zikhona lapha noma bazi ukuthi insizwa zikhona kodwa bazi ukuthi usuyashelwa. Oh, okay. Bayazi insizwa zikhona mhlambe zikhonela abantu abadala. Zikhonela abantu abadala hayi wena oyingane. Kanti zona sesiyibona ukuthi ayi lo singamenza usekhulile. So noma abazali bazi ukuthi ikhona insizwa emfuleni ngeke bakuvimbe ukuhamba okha amanzi. Ufuna uhambe emfuleni okha amanzi. Ukuthi kwenzakalani lapha okwabo. Bona bangene futhi yeke ubatshela namhlanje ngibanjiwe o namhlanje hayi uthi ayikubamba lokho kuba namhlanje uyakuvimba insizwa. Ibonge lizisho ubani sibani ibeke nje ibike.
Hhayi ke nawe intombi yakwenu-ke wawuthi cha. Kwakuthatha isikhathi. Yabo wawuphela unyaka intombi, insizwa nje ishela intombi. Unyaka nje uyaphela uyashelwa. Unyaka wawuphela futhi hhayi nonyaka mhlawumbe izibe embili. Kodwa uma ekuthanda ayikulandela. Kwakungafani manje sebenza o-WhatsApp. Ngathi thinde mina WhatsApp. Manje sithatha inamba, khuluma WhatsApp, awupheli nosuku. Akupheli nosuku umuntu usumqomela. Awupheli nosuku. So lokho kokuthwalwa noma mhlambe kuhlukene ngegodi ukuthi lokho akwenziwa la. Yebo ukuthola kwakukhona kodwa kwangenzeki ematshitshini kwakhona inhlobo sahlukaniswa kabili. Kwakhona kube khona amatshitshi kube khona amaqhikiza. So ukuthwala kwakuba ngala emaqhikizeni. Amaqhikiza abanjani ke? Amaqhikiza abantu asebeqomile. Asebeke baqoma. Mhlawumbe mayiseqomile le ntombi ibona insizwa uyangithanda. Kodwa manje lowa lapha eqome khona eqaleni umnazi wakhona uyayilwisa. So kwakuphoqa ukuthi ngoba lo uvumile abahambe bomlanda lapha. Mhlawumbe lo ngale uzobeza ukuthi okay sesihlukene kodwa khona insizwa ekubangayo. Mayekubanga avela naye afuna ukuthi ube ngowakhe ngenkani. So ezingahluphi insizwa lezi ezazingahle wena usuvumile vele la usushilo wathi anithandana. Zayivele zithatha insizwa zangakuphi. So nemfuleni zikulinda khona emfuleni noma zakulinde ubuya noma mhlawumbe ubuya edrobheni. Zikushisa imtholo khona lapho ezazokushisa khona. Zikuthathe shone nazo kuphi. Kwakuthiwa ukuthwala ke lokho. Kodwa ke iy'nkomo zaseyibuya kanjani? Babekuthwala mabekuthwala namhlanje babekulobola. Mabekuthwala namhlanje uyolala lapha kwalensizwa. Ekhaya kini abakwazi ushonephi. Abengakwazi ushonephi. La ekhaya la uqome khona. Kuzodlula usuku la namhlanje ungaziwe ekhaya. Babhize ekhaya bakufuna abazi bazokuthathaphi. Ngosuku lesibili zayisuka insizwa lapha zihamba zomemeza lapha. Ekhaya. Wakhona umehluko phakathi kweqhikiza netshitshi ngoba iqhikiza la seliguqa liyaguqa amaqoma. Kodwa itshitshi liyagaxa. So kunomehluko phakathi labantu bobabili ukugaxa. Ukugaxa insizwa mangabe ishela itshitshi. Kwakuba nomgexo noma kwakuba nento omnika yona. Oyikhombisa ukuthi uyavuma like ucimpela uyavuma ukuthi uyamthanda. So wamgaxa lolo qungu noma kube khona iduku khona amaduku asasiwenza ayemahle nje emancane. So lo maduku lawa wamnika lona. Lali umnika liclean lifodwe kahle. Lazi lenziwe itriangle. Umnika nje ukhona umuntu omthumelayo noma umnikeza wena ngokwakho? Ngizofuna ngimnike mina ngokwami. Ngifuna ngimnike mina ngokwami. Ebese ngimtshela ngithi akahambe kosisi abadala kunamaqhikiza ayenquma. Ngithi yabona manje bayazi ukuthi mangimnika le duku ligoqeka kanjani ufuna athatha esokosisi bami. Kosisi bami le duku bayalazi ukuthi yilami. Bazobe sebengibiza kosisi bami ukuthi hayibo nangu sibani banefikene nento yakho kanje lapho. Ngabe uyamazi? Intombi mayimthanda imimthanda isho ukuthi hayi ngiyamazi. Mayingamazi ethathe ngenkani yayo isho ukuthi uthathe ngenkani. So mathathe ngenkani iqhize la ngakunqumeli ke wena. Ngoba yayithi linquma like kufuneka imali phela kwazi nakudala into zayithenga. Kwakufuneka imali intombi mayiqoma izohamba othenga ondishi izinto zokuxubha amasethi nihambe nobengwe kwakubongwa entabeni. Leyo mali yayibuya kuphi? Yayisoka kwamfana ize kwantombazana ukuthatheke lezi zinto lezi. Uthathe lezi zinto yebo. Okay. Methenga lezi zinto senzohamba ke na kuthiwa khona kokuthiwa umbongo. Kwakufika kuhlela kanje ezihlahleni. Kubongwe ke abakamfana besho ukuthi siyabonga ntombi kanje. Ibonga mayibonga nani babaningi ke lapho. Kumnandi ke lapho kuyasinwa ke. Kuyasinwa kujatshulwe ngoba uvumile. Mangavumanga futhi iqhiza lalinganqumi ngoba kwangafanele linqume ngoba awuvumanga. So uqoma kwetshitshi noqoma kweqhiza kwakuhlukene kwangafani. Ngoba lo makuthi uhambe akathwalwanga uyoguqa. Wayefika layitha amakhandlela kuthiwa kulayitha amakhandlela. Wayefike aguqe alayitha amakhandlela. Kwakubona ngathi masekhanya amakhandlela lapha enhle kwesiba khona intombi ezoguqa. So abazali babetholani ke itshitshi if liyaqoma noma iqhikiza liyaqoma? Yini okwakuya okusuka kamfana kuya ekhaya? Manisaqoma akukho ababekuthola ngoba kwakuba yitshitshi. Into eyayenzeka nje le mali lephumayo abazali babengayazi
yayigcina Oh. eqhikizeni. Oh. Iqhikiza okay. lihambe lothenga izinto elizoyokubonga ngazo. Mm. Abazali babezwa ngokuthi ingane yami iqomile, mase ingane ihambile ziye lapha kobongwa. Mm. Iqhiza lizotshela umama noma umama omdala wakhona omunye umakoti emndenini ukuthi hayibo usibanibani usekhethile kaSibanibani namhlanje sihamba sobonga. Mm. Lo mama ngicela umtshele sesihambile. Bakwazi ukuthi ufuna athi umama esho ukuthi ingane azikho ilahlekile. Zilahleze kaSibanibani ngoba uyazi yena uma wami ongizala akazi. Sekufuna manje azomtshela mama ngabe sesihambile ukuze angalokho efuna phela ukuthi ingane akayiboni ziphi. Sosalesho ukuthi hayi uhambile uSibanibani kaSibanibani. Uyoqoma kanje kwakwaziwa ke endaweni kwakuba into enhle nje into yombe imiqomile. Hayi manje kwavela kuvelwe ngezisu. Manje sekuvelwa kwakuqonya kumnandi. Lapha ke iqhikiza noba ugcina usaboza ngeqhikiza lapha. Iqhikiza lento iqhikiza senqumile kwakuhanja kosinwa kwamfana. Senisuka la entabeni niyacula niyasina niyahamba nosina kamfana. Manje sina kamfana nisuka lapha kamfana niyabuya ke manje senibuye ebusuku nibe nensiza kuyashelwa. Akulahlekwa hayi lo mlahleko wamanje kuyashelwa. Ivumayo ayivume ngavumi. So ucomparisha impilo yakudala neyamanje ungathi kuphuka kungcono. Hayi ngcono yakudala. Hayi man. Izinto zazenziwa ngohlelo. Yabona kudala kwakuyihlazo uqhamuka kwengane isikhulelwe. Ekwakuyihlazo. Ingaziwa nosiqomephi. Ingaziwa ukuthi iqomephi. Kwakuyihlazo kwakubona ukuthi wena mama awunamfundiso. Futhi zazingekho ke. Impela zazingekho zeqhamuka nezisu. Yimanje la yenzeka manje. Esabisayo. Namanje ngisayisapha. Canga ukuthi nje kunengane kaBhuti ekhaya ade ngiyibuza ngisekhaya ngoba nakho sokuhamba kwami kwazoshala isikhathi ukuthi umuntu uyakhulelwa engaqomile. Ngiyambuza ngithi awungitshele kahle. Ukhulelwe? Uthi he ngikhulelwe ngithi. Ukhulele isobani? Uthi hayi ngikhulele umfana wakaGumbe ngithi wawumqome nini lapha mina ngikhumbula ukuthi uqomile. Uthi na hayi besandana ngithi ngiyazi benithandana bomqome nini. Bengaqomanga ngithi usukhulele kodwa awuqomanga. Uyanini kobisa isisu? Ukubeka isisu phela ekhaya sasithi uyachinza. Kuthiwa ukuchinza. Yokuchinza isisu. Uyanini kokuchinza isisu? Uthi hayi angizi ukuya uchinza isisu ngoba ngisaqala ukuzala ngithi awusaqala ukuzala. Uyaqala koqoma lapha okozala lapha. Awaziwa. Wena ungitshela ukuthi uyobika isisu ngobani? Hayi ngoba bathe ngoba angiqali ukuzala ngithi ayikho leyo nto. Akazi umuntu angasibika isisu. Uzofuka ungaqomi waziwe uzoqhama nesi. Yingakho unengane engenababa lana. Ethe kunje unengane engenababa bozondlela bozibona. Ozondlela zona ingane uziyazi isindala ubona qhamuka isindala ingane. Isinobaba ngoba isindala. Wakubaleka zonke into ezifana nalezo ukuthi ingane ayingamithi ingaziwa kodwa ayiqome kwaziwe. Siyabonga kakhulu ulwazi osicobelela lona njengeyingane because thina asikwazi lokho sikuzwa nje futhi nakhona abantu abadala bekhuluma bedlula angikaze sizithola ithuba lokuthi sihlale phansi sazise ukuthi kwakwenzakalani nani ongayona impilo yamanje. So akusithatha sibekeke namhlanje ke sikhuluma ngani ke? Namhlanje yazi kunezisho eziye zikhulunywe singayinaki. Izulu umuntu athi ulibambe lingashoni. Yabona nje amagama athi ulibambe lingashoni. Usuke yenzani umuntu akusongela? Uyakusongela. Athi umuntu kaziyozala nkomoni. Yabona uma umuntu ekhuluma kanjalo isiZulu ungasazi. Uyishola nje into yakho nawe ongeke uzuyinake. Awutheni ubambe lingashoni. Unganaki. Hayi unganaki uyidlulele uhambile. Kanti yena uyazi ukukhuluma ngani. Nje bethi ulibambe lingashoni nje uyazi ukuthi izongashoni ngempela. Wena uyizolele ligama leli lolubamba ungashoni. Uyayikhulumela nje yini ngibamba ngashoni yini? Yini lekuzobamba ngashoni? Yena usuke azi. Manje kunamagama asebenze ngendlela yokuthi uningawanaki uma uthi izulu awusazi. Ubone ngoba nakho into iseyenzeka ukuthi hawu bethi ngibambe ngashona nto besho lento enjengalena. Njengalesi nje engifuna ukusho khona. Engifuna usixoxa manje. Malume ekhaya wena inkomo eziningi. Efuyile namakhosikazi amabili nezingane. Imbuzi, izimvu, amadada efuyile nje kukuhle. Yabo kuba kwakulesikhathi samanje kwakuthi uthwele. Manje kwakulesi sikhathi esidala kwakuthiwa nje umnumzane mawunalo mfuyo leyo. Yes.
Ngelinye ilanga ugogo wamakhwentwane ulahlekelwa imbuzi yakhe. Uzoyifuna la ekhaya kumalume. Hayi. Abuze kumalume ukuthi unembuzi yakhe emlahlekele lana. Ayikho nembuzini zakhe. Hayi ngempela umalume amtshela hayi. Naye umakhelwane ufuyile. Naye umakhelwane ufuyile kodwa afuyile njengomalume phela. Oh, okay. Hayi malume hayi ayikho imbuzi yakho kuma ela ekhaya ezami imbuzi ezilana woza ngikhombisa esibayeni. Amthatha amkhombisa. Mayifika pha esibayeni afika abona imbuzi efana neyakhe. Iyona le athi idukile. Iyona le athi idukile. Athi nathi nje imbuzi yami. Athi malume cha kuyona imbuzi yami lena. Akuyona imbuzi yakho le imbuzi yami. Iyafana neyakho. Athi lokho ngeke ngikufaka icala. Ahambe icala ulifaka enkosini. Mayifika enkosini umalume zakhe imbuzi wayibeka uphawu. Okay. Zazisikwa kancane la eceleni endlebeni. Le umakhelwane ayifanisayo ayisikiwe. Ayinalo ayinayo uphawu zakhe. Mayifika lapha embuzini imbuzi zinophawu. Ahambe koqala kokubika enkosini udaba lakho. Qale le nduneni induna emehleli ithethe mayithethe induna ehluleka lithatha uliswe enkosini. Ya wagxuma ke yena ngoba wayibonile imbuzi yakhe impela eneshokt imbuzi yakhe. Ayithatha ahambe efika enkosini afaka icala. Inkosi mayisithi khipha ke ubufakazi bembuzi yakhe ngoba lo uthi yakhe izakhe imbuzi zikiwe zakhe zinalopho uphawu. Ekakho imbuzi akanayo enalo uphawu. Ifele imlahle icala lapho ugogo. Mase nimlahlile abuye. Azothi uzodla inkomo zami futhi uzodla imbuzi zami futhi zonke le mfuyo lapho uyayintshontsha. Futhi izintshontshwe zonke ngoba nakho nembuzi zami usuyidlile. Yena ufela ukuthi eyakhe imfuyo ayinalo uphawu. Ayinalo uphawu. Kodwa hayi ukuthi uqamba amanga ukuthi akuyona ngempela ayengekho. Oh yayingekho. Yayingekho. Yena wayibona ngoba ifana umbala ufana sethi yakhe. Okay. Lathi lona hayibo ezami zinophawu. Ngesikhathi noma esemthetho zinophawu awayengafuni ukuzwa ngoba okwakhe kwakuthi nje imbuzi yami ngiyibonile. Uzofika inkosi yomangala nje ubuyazi ukuthi imbuzi yakho uyibonile. Mase efika inkosi sibona ukuthi le mbuzi inophawu wena ezakhe ayinaphawu. Pho manje uthi usho kanjani nje yakho le mbuzi? Lifele imlahle lasenkosini icala. Uthi uyamsukela ke lo muntu othi utshothe imbuzi yakhe umgezeke. Emakhaya ke uma ulahlwe icala enkosini yayishintsha inkosi into ayithandayo ufuna umgeza ngenkomo umgeza ngembuzi kodwa kokwathiwa uzokhipha imbuzi ke umgeza igama lakho usumntshontshisile phela umnumzane lo endaweni ngoba wawumnumzane aziwa ukuthi ufuyile. Ngesikhathi konke ekhipha le mbuzi yokuhlawula la egeza igama lamalume wathi kumalume ulibambe lingashoni. Asikunakanga ke lokho. Ngibathi ubambe lingashoni. Asikunakanga lokho. Kwathi nje sekuntambama abantu basebesendlini zabo sebelele into yazi emakhaya ugesi awukho u6 nje emakhaya abantu basuke bahlala sebendlala sebelala kwako la ko8 mangicabanga bani sebelele ingakho abantu abakudala babevuka ekseni kakhulu ngoba nakuba bebelala 8 babesheshe balala hayi ngoba nakukuthi babe yivukana hayi mina yazi ingixake lethu abanye baze bathi vuka ilanga lingaze lingene lokhuzana yebo kodwa engazi uthi abantu bakudala lokuba igebe mina kuyafana nje nina umuntu alala ngo6 kunina kuyafana nivuki ngisho kaze kusawuthetha umuntu ube lokho elele asivuki anivuki inkinga yathi yazi mina angiyazi ukuthi kephi cause sifike singalala ebusuku libe lokubhenga niyabhenga phela asilala ebusuku ubuthonga bukho emini ebusuku bukhona siyalala uyazi kuningi kepha uyazi mawethini uhambile wayemidlalweni wakho wayethi bengathumanga umuntu ufuna umuntu ngo5 bese segcekeni esemfuleni wayengakuthubanga kwangempela uzobhenga ubhengisa ungalala ngalesikhathi olala ngaso kodwa ekseni ngo5 umuntu kufanele uvuke ufuna ube semfuleni ufuna ngathi emsebenzini ufuna ubusubuya emfuleni hayi phela ukuthume vele ngoba uyojabulisa manje uzobuzola lapha uzolala lapha kwakhe la kwami sikuzolala kwami angikuthumba kandawo mina umsebenzi la ekhaya ngifuna yenziwe ukuthi ubheke kwashawu angingeni ndawo futhi ke yayingekho kwayilento yokuthi ke yayingekho kwayilento ukuthi kuyabhengwa nina nanihamba imigudlo sasihamba thina sasihambisa izinkuni sihambe sobona umuzi ngo6
abantu babuya baye emakhaya. Mm. Sibele emakhaya. Hayi ungitshela ukuthi wena koze koshaya u-12 ebusuku ungakabuyi. Ungakabuyi. Ngobani? Mm. Uma wethi intombazane ngo-6 nibe sekhaya. So nasemidlalweni ngangihlala ngesinqe sodwa. Ngazi kahle ngigadela u6 ukuthi wangishayela ngilana. Ngo5 mina manje ikhathi zenu naniyibona kuphi because ananingena amafoni naningagqoka imawashi nanenza njani wawubona kanjani ukuthi isikhathi yabona thina sasisikala isikhathi. Wabona ngisithunzi Ayi yabona nje lalithi maliphuma ilanga lasazi ukuthi ilanga ekhaya liphuma ngo7. So kuphakama kwelanga hayi manje sekuwo10. Angazi lento ayizenzakalele kodwa sasigcine sazi ukuthi isikhathi sini futhi uma ujabuke ewashini kwakuyisikhathi exactly leso kodwa ihlobo nobusika afani indlela ilanga okusheshe phela ebusika liyaphuza ukushona ehlobo liyashesha kodwa kungasheshi ukudla ebusika andiso kumakhasa uthi abheka isikhathi seku7 kodwa umakhasa sekumnyama kanti ehlobo nalinayo futhi indlela yokuqala isikhathi noma kuthiwa sinaso indlela sasazi ukuthi okay manje isikhathini kodwa futhi khona nababadala ogogo babesifundisa ngekhathi emakhaya kwakuba nezinto ke ezenzakalayo eziphathekayo like makuyisonto kwakuba nebhano elihambayo ijetha okay ijetha ihamba ngo11 kwakwaziwa ukuthi makhaba le jetha seku11 manje kunenkanyezo kwakuthiwa yikhwezi angazi noma niyalazi nikhwezi ngeke ngizobazali besho kodwa nje bachaze ubone ukuthi okay kwakunekhwezi kwakhona ikhwezi lasebusuku eliba ngo11 kwakuthi indonsakusa leyo kuba khona ikhwezi eliphuma ngo3 ekseni yes mawujaphuma uyabona seliphezulu seku3 kuyakhanya mase ila phezulu seku4 Nkosi yami futhi kwakwenzeka exactly kuqala ngalezo nkanyezi lezo kwakufanele ilanga maliphuma wawazi maliphuma lithe phasha lapha phezulu entabeni 7 malishiya intaba hayi sekuwo9 kako10 niwashiya intaba yebo kwakufana nesithunzi intaba manje manje sesingemuva sesishiyile umzimba yes njengoba kulezi sikhathi manje kuya lapha ko2 to 3 sakhona kumina lokho sakhona ngizakusebenzisa ukuthi mangilibuda sekuyisikhathi esithile ke manje so umakhelwane ke manje usayikhipha ke imbuzi yokugeza umnumzane noma akayikhiphi bayikhipha phela ngoba kusenkosini inkosi yayihlonishwa la emakhaya ayikhiphe lembuzi le ahlawule ngayo yilapho phela akudinwa khona okay ezethi nje ukubamba lingashoni lapha adinwa khona wathi ulibambe lingashoni usho nje ezidlangalaleni sasesekhaya eseletha lembuzi wafika ayishiya lembuzi wasuka wahamba sesekhaya weza kumalume azomtshela yabo wena ulibambe lingashoni asiqondanga ke thina ngoba uthini nomalume futhi amthatha ngaserious uthi njobe ethi ulibambe ngashoni wayitshela mhlawumbe usukwatile nje kwatile ukuthi into ezodlula manje hayi kwathi lentambama abantu ngabo 8 abantu sebolala bangena endlini balala umalume wayivalela elimbuzi zakhe nezinkomo ngabo 5 nje sesibane sevalelile yes so kuthi ngabo 8 uzwa izimbuzi zakhe ikhala ngaphandle hayibo izimbuzi ikhala ngaphandle kwenze njani atshena umalumekazi hayibo ake ngobheka izimbuzi nazi imbuzi ikhala ngaphandle lana waphuma endlini ethi yena uyoshaya lezi imbuzi ayibuyisele esibayeni kanti imbuzi zazimlandile imbuzi kwakungezona imbuzi kwakuyizilwane zenza imbuzi yebo kwakuyizilwane lapho uzizwa yedwa noma nani niyazizwa uyazizwa la thina silele phela manje utshela umalumekazi la endlini ukuthi ngisawulevalela nazi imbuzi lapha ngaphandle mephuma ngaphandle ubona kumhlophe imbuzi zakhe ngaphandle athi methi iphuma nje lento avele ajijeke umqala asonteke umqala ubheke eceleni adlizikize ngesikhathi edlikizwa uyagquma uyamuza umalumekazi ngaphakathi methi aphuma umalumekazi uyobheka ukuthi kwenze njani lo muntu osegquma sekwenze njani uyamfica usewile umqala usontekile usubheke eceleni usekhihliza amagwebu Nkosi yami
kuphuma umalumekazi amemeze siphume la endlini. Masiphuma la endlini simbheke ngempela amehlo usekweqile amehlo asemhlophe. Usekhihliza amagwebu uyaqhwisha. Shuthi washawa yilwane. Shawa izilwane. Kuthi kuzama ukuphuthuma komthandazo weseduze kuthiwa kuyaphuthuma naye afike nje akamficanga. Hawu. Kwaba kuphela kwamalume nje. Egcekeni. Egcekeni. Ekade ephume Lo nje lembuzi yakhe ayilethe ayizohlawula ngayo ngicabanga ukuthi wayekhona into ayifakile kuyona ngoba nalombuzi ayengakahlatshwa nje ukuhlatshwa engabulawa. Kodwa nje kwaphela kanjalo ngaye waba kuphuma komphefumulo. Manje ngisho ukuthi lento yaba isifundo kumina ukuthi ngabe labantu umuntu ethi libambe lingashoni. Umvundla yabo lemagama ezulu umvundla zonqanda phambili. Lo sozulu esomuntu asikhulumayo unganaki kanti uyakhuluma yena sinenkulumo sichaza inkulumo sineminingi ethile. Wena awuyinaki lento uzoyenza ngempela noma naye isikhathi ethi libambe lingashoni akufikanga kumuntu libambe lingashoni bethi sikaphela kumalume manje. Kwathi noma sekuhlola kwathi hawu shawe izilwane khona umfungeleyo. Awu kabonakala ukuthi awuyena. Wayesephi lapho? Ngophela umthetho kuthiwa ungayiphatheli ngezandla. Akenziwanga lutho wayesenamanje usakhona. Ngento owathi methi libambele ngashoni wathi angaze ngisho mina kwesekuphika. Wayesekuphika futhi. Waphika ukuthi azangala kusho ukuthi alibambe ngashoni. Abethe alibambe ngashoni ngoba kwe enzeni. Ngoba nembuzi yakhe phela uyikhokhile. Manje lembuzi le yabuyela ayibuyelanga ekhaya. Abavuma ngaphela bayibuyele emuva ngoba vele isevele ikhokhile. Kodwa nje mawubheka khona into ayifakile kule mbuzi kade eyilethe. Sesigoqa nje uhlelo ungathini kumuntu ekhaya ukumxwayisa ngalezi zaga nezisho ezincanyana ongeke uzuyinaki kanti umuntu uyakhuluma lokho kuserious. Mina nje ngathi ngiqaphele kakhulu. Especially nezingane zamanje anifundanga ngesiZulu anazi lutho ngaba amagama akhulumayo thina sasifunda onqolobane sasinenqolobane izulu sasifunda isizulu samacici esinazo zonke izisho lezi ezisho umuntu mayesisho ubone ukuthi oh nje bethi uchaza ukuthi manje nina anifundanga leso sizulu lezi manje umuntu mayesho lesi sizulu esidala niyadideka manje ngisho ukuthi umuntu umuzwa esho kanjalo buza komuntu nangu sibani banethi kusho ukuthini ngoba ukuze uzosukuma uzogwema lento afuna ukuyenza noma uzosheshe uyazi ukuthi uqondeni ngoba manje uzohlala phansi kanti umuntu usefungile wadweba umuqa uhlala urelax kanti uhlala urelax kanti uyazi kanti uma umqondo umthetho nobuthe ngilibambe alibambe lingashoni engabe ibikho into ezokwenzeka kuyena nabe kuthiwa becabanga ukuthi ukhonto azoyenza ngoba usumqondile angeke asayenza kodwa manje ubuyazi ukuthi mangitheka libambe ngingashoni usibani akazi lutho vele akuyonto azoyinaka ngizoyenza kahle lento kanti uma usheshe wamqonda qaphela nje lo magama la akhulunywa abantu abakhuluma isiZulu yebo yena usuke ekhuluma isiZulu ngoba kodwa futhi usekazi usikhuluma kumuntu ongasazi ozovuma noma yini niqaphele ngoba konakela kangaka nje yilesiZulu umuntu asiqoshamisayo mesikhuluma esenza ukuthi ningeze ukuthi uthini kanti useyikhuluma ngempela into yakhe afuna ukuyikhuluma useyishilo kodwa ngoba alibekanga ngembaba yokuthi ngizokubulala wena sibani ngoba manje la methi umuntu uzokubulala uyahamba emaphoyiseni uthe sibani uzokubulala uzofuka uthini lapha emaphoyiseni methi umuntu libambe lingashoni ngithi vele oqala wazi ukuthi besho ukuthini. Siyabonga kakhulu ukuthi sivakashele kuhlelo lethu siyabonga nje futhi nanolwazi osiphe lona kakhulukazi ngezinto ezazenzeka kudala nezisho nezaga ukuthi siqaphele konke siyabonga kakhulu. Ngibongele nami. Ukuqaphela isiZulu kuyinto ebalulekile esikhathini samanje uzixake ngokufuna ulwazi ukuthi umuntu mayesho izisho nezaga zisuke eqonda ukuthini because ungangena ilanga ungangena enkingeni kanti utsheliwe wahlala wa relax ngenxa yokuthi ulwazi uncishekile lona awuphiwanga lona noma awunalo sidalo. So siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye.